Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu, umngwe yenkomo savukazi umvuleni intokazi azalo Mamkhize. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashela usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi why ala. Sike simuze usiphatheleni. Sawubona. Yebo sisi unjani? Ngiphila kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ngicela ubulisa ababukeli emakhaya bese sitshela igama nesibongo. Sanibonani babukele emakhaya. Lo khulumayo uyonela wamzimkhulu odabuka eMthatha. Umthatha. Yebo. Ukhulele khona? Yebo ngikhulele khona. Namanje usahlala khona? Cha ngokuhlala manje ngiseThekwini. Oh, okay. Uyafunda la, uyasebenza? Ngiyasebenza. Alright. So beyinjani impilo usakhula? Impilo ngisakhula beyinzima. Ngithe ngina 17 years kuno boyfriend nje esahlangana naye engangifunda naye senze umatric. Friend? Boyfriend? Oh, okay. Yebo. Esahlangana naye sifunda umatric. So saba nobudlelwane sobabini. Kuthe sekutholakala ekhaya ukuthi kunobudlelwane obenzakalayo phakathi kwami naye ubhuti. Kwasho ukuthi ekhaya banalenkolo yokuthi mina kumele ngiganele like ebukhosini. So ubhuti lo kwabonakala ukuthi i-background yakhe ayikho right for umuntu engingaba nobudlelwane naye. Ekhaya vele usebukhosini? Uzalelwe ebukhosini? Yebo. Oh, okay. So into abayenza ke benza ngathini kwaba khona angazi noma ngingalibeka kanjani ugebengu or ini into eyenza ukuthi kodwa sihlukane nobhutiza lo esindlelwane naye. Yini yena wayengazali ebukhosini? Cha wayengazali ebukhosini. Oh, okay. So ebukhosini lapho befuna ngiganele khona bahlangana umndeni wakhona nomndeni wami. Benza iqhinga lokuthi benze ukuthi mina ngihlukane nalobhuti lo esinobudlelwane nabo. Benza bathi bekha indlela yokuthi mina naye sihlobene. Siyihlobo. So ubaba wakhe nobaba wami ubaba oyedwa okushuthi ke ubhuti nosisi. Kuthe sekutholakala ukuthi into kanjalo ubhuti because ngendlela sasi connected ngayo sithandana naye. Wabona ukuthi ngeke akwazi ukuthi eqhubeke ehlale la ebekezele. Since besesivele sesiqeda umatric sobabini. Wahamba ubhuti waya eThekwini. Wahlala eThekwini. So kuthe kanjalo ke ekuhambeni kwesikhathi ke kwazothi sengina 20 years old yes sengilizwa ke manje kwafika ke bazolobola abantu basebukhosini. Kwafika ngavuma amalobolo. Imali uyamthanda ke lo wasebukhosini? Ngizothini noma uhlanganisiwe nje angimthandi but then sengikwenza lokhu ngoba phela sekumele ngijabulisa abazali. Imali i-relationship yakho nobhuti lo wasebukhosini iyaqala ngesimanga sokuthi bazama ukuphusha usihlukana nalo kade umthanda vele? Yebo yaqala kanjalo. Lo ongazalwanga ke ebukhosini bamphushela bakuhlukanisa naye ngesimanga sokuthi akazalwe ebukhosini noma mhlambe sikhona esinye isizathu esivalid abakunikeza sona? Ngingathini yes yena wayengazalwa ebukhosini ifamily yakhe yayingasile ifamily le enomcebo kahle kahle ngicabanga ukuthi babefuna umcebo. Yes ingomcebo. Yes ingomcebo. So benza iplan yokuthi bathi thina mina naye lo bhuti lo sihlobo sizalwa ubaba oyedwa. Yebo. Ubehlala eduze ngana nasekhaya? Ube umuntu nje like njengoba ngila kuumuntu wakamakhelwane kubonakala nje kubo. Yebo. Oh ingakho mhlambe Okay, so insinjani i-relationship nalona ke omnikeziwe ke manje? Bafika ke ekhaya kwakhokhwa amalobolo and then sashada bese I think bese ngino 20 years ukushada kwami. Lapha umfuni? Lapha angimfuni sengiyenzela ngoba phela ngijabulisa abazali bami. So ekuhambeni kwesikhathi ngithe sengiyezwa ukuthi hayibo lento yinto eyayiplaniwe ukuthi kahle kahle kumele kwenzeke kanje ukuze uzwa ngobani ke manje? Usuzwa ngobani? Ngomakhelwane ngoba uyazi omakhelwane abakwazi ukuthula hayi indaba zabantu. Okay kwakhona umakhelwane kwaputsha ke kwafika endlebeni zami. Kwashuthi vele ola lo ubhuti lo wokuqala lo ngangifunda naye sasivele sisa
connected like sasafonelana njengosisi nobhuti. Okay sasaxhumana kanjalo-ke ngamfonela sengizwa le ndaba ukuthi hayibo nakhu ngiza nendaba uyakhumbula ukuthi kwathiwa mina nawe siyazalana kanjena kanjena kanje wathi yebo. Ngase ngimchazela ukuthi hayi cha ayinjalo-ke but into ekhaya kwakufuneka mina ngigcine ebukhosini ngenxa yokuthi befuna ubucebi kuphela. Mina nawe asizalani nhlobo asizalani nhlobo. So into engizoyenza mina once ngathola imali ngiyagibela ngakusasa ekuseni ngiza lapho. Imali awukakabi-ke naye umntwana-ke nalo usushadiswe naye? Angikabi naye umntwana bengingakabi naye umntwana. Okay. So ukuthola kwami imali mina ngakusasa ekuseni ngaya etekisini ngayi-driver state ngiya kule soka lami leli lokuqala. Safika sahlangana naye wangihlangabeza sahlala phansi ngamxoxela isitori sengimxoxela sengimbuka kahle la siqala khona nala sigcina khona. So kuyimanje nje sesibuyelene siyathandana kumnandi. Wow. And angazi noma i-excitement or yini ngiyezwa nje kuze makuthiwa umuntu ngathi uyithwele kunalezi zinto ngazi bathi ama-hormones. Yes, khona izinto ey'filayo. Ezingiyifilayo so angazi noma khona okukhona okuzayo noma ngabe yini kodwa nje la ngangivile ngifuna ukuthi ngibe khona. Ubhuti lona-ke lo owawu-arrangelwe yena ukuthi nibe nonke naye uphi njengamanje? Ngabashiya. Akaze nje azama ukulandelela? Uzamile kwasho ukuthi vele even nakuma-calls nje Wamcrossa. indawo yakhe yesi ngam-blocker nje kuko konke. Ngingasafuni nje into engihlangabezana naye ngoba vele bengingamthandi nokusho ukumthanda. Ngangimthandiswa ukuthi wethando umndeni wami. Ibuhlungu lento. So wena ungesingawe ungamkhethela umntwana wakho ukuthi athande bani? Cha, angeke ngikwazi ukuthi ngimkhethele umntana wami othanda bani ngoba injabulo yakhe kumele ize kuqala. So mina mase ngizothatha umntana wami ngimkhethele ukuthi akathande bani. So there will be no happiness lapho empilweni yakhe. So mawugodukile ukubabheke kanjani-ke labo osuganiselwe khona? Lawa osuganele khona? Like ngathini mina ngiyabatshela ukuthi angikaze vele indodana yena angikaze ngiyithande. So bengingena choice bekumele ngenze into ejabulisa mina. Yena ake ubudlelwana kubona manje? Angizwa? Abukho udlelwane abubona manje? Angazi ukuthi kade futhi ngagcina even nanokuxhumana naye ke. Awumbheki ngisho ukumbheka nje. Angimbheki nokumbheka. Engathi mangizwe ngathi kuthiwa wahamba waye Cape Town angazi. Kuthiwa wahamba So niyasebenza-ke noba u-2? Siyasebenza. Akhona amalungiselelo aya ngasekuhleleni umshado? Hayi uma ekhuluma umshado impela nje uyawuthembisa-ke uyathembisa nje ngempela emshadweni. So ungathini u-advise abazali emakhaya? Okay now usuya ebudaleni usuzoba nabantwana ukhulise. Ungathini u-advise abazali ngokuhlanganisela abantu imishado yabo? Abantu abangayihlanganelanga kuqomane abazali ungathini kubona? Ngingathini mina nga-advise ukuthi abazali abangaforce iy'ngane ukuthi aziganele lapho abathanda khona more especially ekungathini emalini cause hayi yonke into hayi ngoba injabulo isemalini. Yes. So umntana nje muyeke nje athande lapho kuthanda khona inhliziyo yakhe ngoba egcineni into ebalekile injabulo. Injabulo yakhe. Injabulo umuntu. Ungaba nemali yonke onayo emhlabeni kepha injabulo uma ungenayo so ayikho happiness lapho empilweni. Kubhuti lo wagcine usushadiswe naye-ke lo owahlanganiswa naye abazali bakho. Mhlambe noma ngabe kuthiwa ngiyazi ayibona ivideo but nginethemba lokuthi ingase ifinyelele kuyena. Ungathini kuyena ukudlulisa nje amazwi? Ngingathi like kuyena cause ngeke ngazi nokuthi yena wayengithanda okwangempela naye wayeforcwa naye mhlawumbe abazali bakhe. Engingakusho kuyena sekuthenini ngingasho ngathi isibonelo lokho okwenzeki esimehlele like ngami. So next time yena akaye lapho azikhona ukuthi like uyathanda nangempela and then naye usisi lo uyamthanda okwangempela. Sabonga kakhulu usivakashele kuhlelo lethu.
Ngiyabonga. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyanithanda kakhulu. Bye.